Sanibonani nonke babukeli emakhaya. Namhlanje sizoxoxa ngo-anyanisi, isithelo esaziwayo umhlaba wonke jikelele. Umuzi nomuzi uyawusebenzisa u-anyanisi emakhishini ngenxa yokunambitheka kwawo. Kodwa ngabe uyazi yini mayelana nezinzuzo zempilo ozitholayo ngokudla u-anyanisi? Uma ubungazi, khululeka. Ngoba namuhla sizokhuluma ngezinzuzo zempilo ozithola ngokudla u-anyanisi okungesikho ukunambithisa ukudla kuphela, kodwa nokuzuza umzimba onempilo ikakhulukazi uma uwudla uluhlaza ungaphekiwe. Okokuqala, izithako ezi-antioxidant. U-anyanisi unezingxube ezifaka be-quercetin be-allicin, okuyizingxube ezidlala indima enkulu emzimbeni wakho. Kulo mhlaba esiphila kuwona, sihamba sihogela imimoya engcolile entanta emoyeni. Lo moya ongcolile uyahamba uze ufike nasemaphasheni nezinye izingxenye zomzimba wakho ngaphakathi. Lokhu kubizwa ngokuthi ama-free radical. Ama-free radical ayamalimaza amaseli omzimba. Uma amaseli omzimba elimele, kudala izifo ezifana nekhanka, i-inflammation, okungukuvuvukala, izifo eziphathelene nobuchopho kanye nesifo senhliziyo. Kubalulekile ukuba sidle isithelo ezinezingxube zemvelo ezikwazi ukulwa nama-free radical. Uzuza kakhulu kwanyanisi uma uwudla ungaphekiwe. Okwesibili, ukuphucula impilo yesikhumba. U-anyanisi unesulfur. Isulfur iyasiza ekwakheni ikholajini esikhumbeni. Ikholajini ibalulekile ngoba iyo ephethe i-elasticity yesikhumba. Ukunwebeka. Lokhu kugwema ukushwabana kwesikhumba ebusweni. U-anyanisi uphinde ube ne-vitamin A no C okwazi ukuvikela isikhumba kuma-free radical. Uphinde wakhe amaseli esikhumba kabisha ukuze isikhumba sakho sibe bushelelezi. Okwesithathu, ukuthuthukisa impilo yezinwele. U-anyanisi unothile sulfur okuyiyo eyakha i-keratin. I-keratin iqinisa izinwele ukuthi zigabi ntekenteke kodwa ziqine. Izivikele naselangeni ukuthi zingalinyazwa ama-UV rays elanga. Lokhu kuyaholela ezinweleni esinempilo, zibe namandla. Izinwele ezinamandla ziyakwazi ukukhula zibe zinde, kanti ezintekenteke ziyaqephuka ukugwema ukubonakala nokukhula kwazo. Cela ungakhohlwa usubscribe, ulayike, uphawule sizwe umbono wakho ngalesi sihloko. Asiqhubeke. Okwesine, ukuphucula ukubona. I-quercetin etholakala kwanyanisi uyakwazi ukuvikela amaseli amehlo ukuthi angalinyazwa ama-free radical atholakala emoyeni. I-vitamin A isize ngokuthi ihlanze yakhe amaseli kabusha, okubalulekile kubantu ababajwayele ukuhlushwa amehlo. Uma uvamisa ukudla u-anyanisi, ikakhulukazi ongaphekiwe, uzoyibona imiphumela. Okwesihlanu, ukwandisa nokuvikela inhliziyo yakho, cardiovascular health. U-anyanisi usiza ukuvimbela ukucinana kwemithambo yegazi. Lokhu kudala ukuba igazi ligeleze kalula umzimba wonke. Uma igazi lingagelezi kahle emzimbeni wakho, lokhu kungadala ukuba igazi liqubuke. Igazi eliqubukile kuholela ezifweni ezifana ne-stroke nesifo senhliziyo. Ngoba inhliziyo yiyo egelezisa igazi emzimbeni wonke. Ngakho-ke, igazi eliqubukile lidala ukuba inhliziyo igqilazeke okungaholela kwi-stroke nesifo senhliziyo. Okwesithupha, ukwandisa ukusebenza kohlelo lokuzivikela lomzimba, immune system. Izingxube ezitholakala kwanyanisi ziyasiza ekubeni zithukise uhlelo lokuzivikela komzimba ngoba isulfur iyakwazi ukuhlanza amaseli emzimbeni wakho iphonende iwavikele kwizishingishane ezitholakala emoyeni esiwuhogelayo zonke izinsuku. Lokhu kuvikela kwi-inflammation, okungukuvuvukala okungaphakathi emzimbeni. I-inflammation yiyo lethu edala ubuhlungu nezifo emzimbeni. U-anyanisi indlela enhle ehlanzekile lokuzivikela ekuguleni. Sesiphetha. Kuningi ongakuzuza ngokufaka u-anyanisi ezinhlelweni zakho zokudla, futhi uzuza lukhulu kakhulu kuwo uma uwudla ungaphekiwe. Sicela ungakhohlwa ukusubscribe, ulayike, uphawule sizwe owakho umbono.
nisale kahle.